Akigezini. Ulava bohlamba. Ethe, uyohlamba. Wena? Haya ninguwena kuwe. Phambene lo. Yeah? Ayiphambene lo. Uphambe? Uyohlamba kwethini? Mkhanyisile. Ngiyakukhela. Ngiyakwazi. Nawe. Hayi futheke wena. Nawe tag. Sawa. Ethe, uyohlamba. Wena uyageza nini? Nguwena kuwe nikubhuti. Hayi. Awuzophuma mfondini, uyohlamba. Hamba. Ah, tag. Anigufishi ke. Awuzophuma. Tag. Inhlanga yakho. Wasenda yakho nawe. Inhlanga yakho nawe. Mkhanyisile. Uyohlamba mfondini. Hayi. Hlala kuni mina. Asihambe nje yakukhela sihambe. Yakukhela uzohlamba mngane wami. Yakukhela lo. Ngicaba hlamba ngomso. Yakukhela lo. Hayi. Ibethe nje. Betha nini